umuntu akha phezu kwesekelo sekhangani ngegolide yebo asakhela ngesiliva namatshe anenani akhana ngamatshe anjalo anenani yebo akhana ngogodo akhana ngotshani langenhlalo umsebenzi walowo uye kuvela obala lithi umsebenzi womuntu usazodlula emlilweni inkolo yakhe yazi isazovivinya noma isazohlulelwa ungakhoza athi ukhoza ugcina kulelizwe Amen. ngiyitshela abantu abaningi ngathi enkolweni yakho musu kubheka ugcina esikhawule ugcina khona idebe uthi yabo nje thina inkolo yethu sibona yabo nje mina ngibona ngihamba gcina idebe sabalale khona kwakho uyibone kusasa ufakaza eCape Town ngoJesu Amen. uyibone kusasa uyofakaza eZimbabwe ngevangeli inkolo yakho ibone uyiphila awukwazi uyofaza eCape Town bayiphilanga Amen. awukwazi uyofaza eZimbabwe ngaphila kube phila ugxeka ukuthi ukudelele phela into yakufuna ivivinyo ngabantu ilinge ithuba idelele kodwa umayilahle ubambe bathi iyaphila le Amen. abakwazi ukuthi bayisatya vela yikho le komsi nabo phethe into ongayiqondi Amen. phila ayivivinyo inkolo yakuphila amen Amen. sasodlule bebe mowakhakha ngezinto kakhulu funda ukwakha ngezinto esempilo ngathi ungaqhubeka ukwakha ngesempilo Amen. okokuqala nje qala uvume ukwakha ngegolide igolide limele ubukhosi izokuyini ubukhosi igolide into uthando Amen. okwesibili wakhe ngesiliva limele ubungcwele amen Amen. uma sithi wakha ngamatshe amatshe amele umuntu amatshe amele ubani Umuntu. abantu ethi ungakho lithi isondele lakhiwe njengamatshe aphilileyo libe yihluyani yokomoya hamba nabazalwane Amen. manje inkolo yakhe ilwele msana ungabi ngehlingozi ungabi ngumsindo ngoba umsindo wona into ungahluki ungaphumi ezweni ngoba aso isikhathi ufuna umuntu oba umsindo kuwe moso Jesu yaphila yes because it's powerful uphuma uqhubekela gcina khona Amen. ngoba uzumsindo ongashintshi ingqondo kathi ukuxoxa uyakhe ingqondo Amen. phuma umsebenzi walowo nalowo uye kuvela obala umsebenzi womuntu nomuntu ovela bona Obala. yebo ngokuba usuku luya kudalula ukuba usuku luyawudalula lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani umlilo uqobo uye kuvivinywa lokho amen Amen. umlilo uqobo njani wona Uyawuvivinya lo. uyavivinya lo kusho ukuthi umsebenzi womuntu usazodlula emlilweni yonke into oyenza lapha phambi kwethu usisibhobhe nathi ukhoze udlala enkolweni yakho awenzele thina kusamthi singabakhongi yabona uma kuthunywe nje odlazi babe ngabakhongi sima lapha egethini sithi siyakhuleka komakwinde koshelempisi sithi lapha sikaba kwasibani bani sisho lo muntu osithumileyo Amen. uma sesifikile bathi ake sibuye kancane phezwelana kuya sibona ukudlala la hayi ukuthi bangasidinga hayi into bengazithi siyeza bezwayo bayaluze beshonile kuthi le ndaba sesishisile bathumeke ngani lethe sejada baje bangena ngemali ekhaya esikole awusokhipha Amen. egethini kuthiwa awungena apha emnyango uvulwa ngemali lomnyango so ikhipha hlale phansi kube khona umuntu lapho uthi hayi asikwazi ukukhuluma lapha lo mntana engaqhaqela amazinyo akhe so nje masithule bahlebelane naye futhi lo muntu futhi akaqaqe amazinyo kodwa manje bahlebelana futhi naye Amen. amen Amen. uma siqedile bashintshe bathanda thatha umakoti alotshwe ashada umakoti siyithi lapho siyakhona shada somakoti siqedile umsebenzi wethu yabona Amen. thina singabakhongi sikhongela uJesu emhlabeni sithatha umsebenzi enkosini uma uyongabazi bese ikhuluma thina awulayithi la umyeni wakho uthume kuwe amen noma laphethe futhi soklazi uzazange uqinisile impela lo mthumile athi mina amen Amen. manje gxila enkolweni yakho sebenzela ikhola lakho ungahlali ngevangeli lakho noma umuntu angashintsha ivangeli ashintsha uJesu ashintsha
Amen. Amen. Ngithathe le verse sinto singehambela ngosana abantu bekulendele. Abasekhona besibili sahluko 6. Amakhosi okuqala 3 verse 4. Sengidlule kule ncwadi le sinefile ekhaya bancane. Okay. Amen. Amen. Angazobhala ngaqhubeka ngathi ubhala ngcono ngifile amavesi ngihamba. Abakhethwe kunezimpawu ezisikhombisa ezokwenzeka ukuba banqobe empini yomkhathi. Amen. Amen. Abakhethweyo kunezimpawu ezisikhombisa ezokwenzeka ukuba banqobe empini yomkhathi. Impawu zikake Ezisikhombisa. Amen. Banqobe empini yomkhathi emelele nobungcwele. Emelele futhi impilo yomkhathi emelelani nobungcwele. Lezimpawu ezinkulu zikake Ezinkulu. lezimpawu ezinkulu. UPawulu uqala ukuhlakanipha. Amen. Singayibona ukuthi uPawulu uqala idingala umzalwane ukuze anqobe lezi ini Ukuhlakanipha. anqobe lezi zinto zomkhathi. Anqobe lezo zani Zomkhathi. uPawulu uqala ukuthi abe nayo uPawulani Ukuhlakanipha. Amakhosi okuqala 3 verse 4. Kuya ku 28. uJakobe 1 verse 5 kuya ku 16. Amen. Amen. uPawulu esibili uqonda. Amen. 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 uPawulu esibili uqonda. Amen. Amen. uPawulu esibili unjani uqonda. Uqonda sithi uqonda. Understand. Awukwazi ukuthi ube umuntu ongenayo i-understanding. Ukwazi. Ukwazi. Amen. Amen. Nabazalwane. Amen. uPawulu esibili unjani uqonda. Isaka 8 verse 1 kuya ku 36. Isaka 8 verse 1 kuya ku 36. uPawulu esithathu akithi uqaphela. uPawulu esithathu uqaphela. Angazi bakhona abazalwane. Amen. Korinte bokuqala 3 verse 10 kuya ku 15. Korinte bokuqala 3 verse 10 kuya ku 15 uqaphela. Angiyabona ukuthi awukwazi ukuhamba kahle manje ungenakuqaphela. Amen. Awunayo ukuhlakanipha uqonda. Awunayo futhi unjani wena uqaphela. Kwenza noma kanjani. Amen. Amen. Kwenza noma kanjani. Amen. Ngibuyele futhi kulapha. Siphinde sifake nebomu number 4 ngithi ukwazi. Ukwazi. uPawulu singabilo na 4 yiba nokwazi ekholweni kwabo. Hosea 4 verse 6 kuya ku 19. Hosea 4 verse 6 kuya ku 19. uHosea uthi abantu bangabhujiswa kuswela Ulwazi. yiba nokwazi. Haleluya. Amen. Amen. Number 5 nokumesaba uNkulunkulu. Number 5. Nanti number 5 right? Iba nokumesaba uNkulunkulu. Yes. Mesabe. Uyinkinga into okholwayo ukuthi uthi usaba abazalwane ukuthi uNkulunkulu kanjani Amesabe. Saba uNkulunkulu. Petro oqala 1 verse 17 kuya ku 25. Petro oqala 1 verse 17 kuya ku 25. Mesabe uNkulunkulu. Ubani 6
nokuthobela uNkulunkulu. Ukuthobela uNkulunkulu. 6, thobela uNkulunkulu. Yonke into ayikhuluma kuwe. Yonke into athi yenze. Thobela ubani wena? uNkulunkulu. Uyinkinga umuntu okholwa angakwazi ukuthobela ubani? uNkulunkulu. Zikronikhi zesibili 7 verse 14 kuya 16 bazithoba abantu babebiza igama labo. Thobela uNkulunkulu. Awukwazi ukuhamba ungenalo inkonzo. Angithi? Zikronikhi zesibili 7 verse 14 kuya 16. Jakobe 4 verse 7 kuya 10. Jakobe 4 verse 7 kuya 10. Jakobe 4 verse 7 kuya 10. Ukwenza intando kaNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Number 7 ugcina lo ngithi. Ukwenza intando kaNkulunkulu. Ukwenza ini? Intando kaNkulunkulu ngayo yonke ini? Inhliziyo yakho. Kwezintando kaNkulunkulu yonke inhliziyo. Kwezintando. Ngiyabona manje. Amen. Noma kubizwa ukuthi ngiyafana uKristu. Noma kubizwa ukuthi ngithume ngidelela uKristu. Noma kuthiwa ngicisha amalungelo ami shakhakithi ngenxa kaKristu. Amen. Amen. Izintando yakhe. John 8 verse 30. Kuya ku 32. John 8 verse 8 kuya ku 32. Amen. Amen. Ephesians 5 verse 26 kuya ku 27. Ephesians 5 verse 26 kuya ku 27. Amen. Hamba ufunde lezi zinto. Lezi zinto ungayifundeli ukuthi uzifunde ukuthi uzazi bese uyayipractice. Ukuze inkolo yakhe iphile. Onke amavesi enginike wona la ngishumayela nje umuntu efuna uqala phansi uphenduka. Kodwa nje phenduka emkhubeni yezinto ezingaqoqa. Amen. Nibe seniqonda ke lokho. Phamba nabazalwane. Sikhulise wena ekhaya. Zikhulise wena ukhuleka. Zikhulise wena kwihlanza. Zikhulise wena. Ungabi umzalwane ofuna ukuyihlupha ngento engakusizi ngalutho. Amen. Zihluphe ngento ekusizayo. Khula. Amen. Amen. Sekathi inkosi omusa. Namazwi ngawakha kakhulu yini ngiyabonga sisi. Amen. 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 Sekathi inkosi omusa ingawakha lamazwi yini. Libone okuyisidingo sokholwa kwenu. Amen. Lento le manje ibambe kahle nosizo shabancane nosizo shabadala. Onke umuntu ongena ebandleni ayewudinga ukuthi azashunyezwe umfundisi olibona ivangeli kini. Amen. Ebolisha inkambo yakho, ebosha ukukhuluma kwakho uhlakaniphile. Uyamesaba uNkulunkulu uthobekile. Amen. Uma ungenazo izinto lezo, umuntu ofika engena ebandleni ebone nje umuntu osadinga aqale phansi aphenduke. Amen. Kusomusathi nkosi. Amen. Amen. Ukholwe kahle ukhulu. Siyabonga baba wethu onamandla, Mntwana lethu laphakathi eqhaweleni. Siyabonga mfana kaDavide inkosi umsebenzi omuhle osenza wona. Biyela baba ifa lakho sithengelelwe ngelabekazi. Kungabi khona yedwa ezomzimba wakho umsinda noma ekhathale ekholweni. Kepha kube lona lo baba ezwa amandla amakhulu okholwa. Baba wethu nokwenza intando yakho. Kube nalowo baba ebe nenhlobeko endleni yakhe emsebenzini wakho. YoJesu inkosi yami namandla. Lo kade eshoda ngolwazi. Nizwe ulwazi baba lokholwa mbuyisele entandweni yakho ukuthi akusabe ukuthuthumela uJesu inkosi manje naphakathi. Amen. Amen. Yokhuleka noma. Baba igama lakho lihle liyaphila. Ngikhuza lokho. Jesu Kristu waseNazaretha. Yonke imimoya esuka emathuleni esuka emkhathini esuka olwandle ekabelana ngevala. Yonke imethe ecozela empilweni yakhe ngeyivala. Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Osebena. Amen. Amen. Ukhuleka naba kuThixo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha onamandla. Yakhuza lo moya ocindezeleka, umoya okhathala.
yonke into ethumba inqondo elwa nokukhuleka nokukholwa kwakhe ngiyayivala kaJesu Kristu waseNazaretha onamandla wena kufa indawo yokubalasha manje ibe kosibe nawe ibe lokuphila ngoJesu Inkosi amen. Amen. Wena baba ungubayeti igama lakho ungufakazi othembekileyo wenkosi ezulile emhlabeni ongenzeki kubantu wena ukuyenzeka wena kwenzeka wehlule imimo esemathuneni esikolwayo hlule izilwane uhlule izinyoka uhlule imimoya uhlule abathakathi wehlule abathakathi uhlule imimoya elwa nemfundo yakhe elwa nempumelelo yakhe Yesu Kristu waseNazaretha onamandla ibe wena baba ungubayeti igama lakho ungongcwele ungubayeti igama lakho ungongcwele ungubayeti igama lakho ungongcwele wehlule imithi engasetshenziswa phezu kwempilo yakhe wehlule imithi engasetshenziswa phezu kwempilo yakhe uhlule izilwane ezingasetshenziswa phezu kwempilo yakhe uhlule amademoni amelana ehlwe emathuneni ushasuka olwandle usuka emathuneni wehlule uyanqoba sonke izimo ezingelwa naye ezingelwa nenqondo ezingelwa nokuthula kwakhe ziyafa ngoJesu Kristu. Amen.